Hey. Wezani? Sure. Namanje angikholwa le ndaba yizolo. Umuntu akalalanga uze kwase ebheke ngawo omabili. Hayi, nami angikholwa indaba yalo mlisa. Hayi, seyimisa kanjani vele? Manje ulokhu unjani lesithe somshefa ngemali yakhe ekuseni simenze njani? Hawu mfethu, hayi kudaleke ezingaphandle ngizomnika imali yakhe lo muntu. Oh ya, ikhona ni khona nisento nalo mhlawumbe. Hayi bo bafo, kanti izolo asiyangani ukuthi siyobamba inkunzi sayithola le mali. Kambe yazi sengikhohlwe nokhohlwa. Khululeka, usoseyoza imali kulo. Yazi ukuthini? Asibe siyodla yona-ke le mali. Eyi, kodwa mesidla manje lo mlisa uzomkhokhela ngayo. Awulalela lalela zalo wezalo angini sinayo imali mfowethu lo muntu uzomnika u-2.5 noma ngimnika eh asimnika u-1.5 so wesithi imali sobe simnike enye but engaphinda ayithole. Oh ya, ngiyakuzwa zalo. Kodwa yazi ukuthini? Asizame ukuthi siyomqalaza ngapha ezansi. Mhlawumbe singamthola ngapha ngakubo. Mhlawumbe leli off lakhe alikho namhlanje. Alalela zalo. Yonke into mfethu ime ngomumo. Lo muntu uzomnika u-1.5 mfethu. Kumele siqale solanda imali. Yabo. Usho kanje? Eh, akulo muntu phela manje mesebona ukuthi imali siyifihla uzoqala sibhayizise. Bona uqinisile zwayo. Yazi ukuthini? Asiyozama ukulanda yona le mali. Kusekuseni. Wemnumzane, sonimisa kanjani udaba lalesipoki? Ubucabange phela silalanga kuze kwasa sibheke ngawo mabili. So ngeke unana mhla umuntu uzophinde ngalala. Khululeka, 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 khululeka baba, khululeka baba. Anuyazi nawe mina ngazana nezangoma. Izangoma ezibig. Hawu Hawu, onyango umashumi, onyango umashumi uzosiza, khululeka. Hawu, hawu, nge-weekend siyomlanda. Siyomlanda namhla ulesithathu. Hayi, mina ngiyiboni lento oyishoyo mnumzane. Yazi wena udinga induku wena. Udinga induku. Futhi wena udinga nenduku, udinga ukubulawa nje ugqitshwe njengaye lo. Lalela, lalela baba. Oh, Alright, samqile. mengathiwa bengathiwa silanda inyanga manje. Baba, kumele sidakwe baba. Izolo phela sidakwa. Wena usangene, yazi ukuthini? Asiyolanda le mali dog. Sizokwazi ukuthi siyilungise siyibone ukuthi ime kanjani. Sizokwazi nathi ukuthi sijike ngapha esiphazi siyobamba okuncane ukuthi phela sithi ukukhohlisa ulimi. Let us go. Showcase. Bring the joy, baba. Damn, baba. Lo madoda neseshani ngaleya ndaba. Iphi yona indaba ndoda? Lo madoda ngifuna imali yami, senizongisendela imali yami. Iphi imali yami? Hey baba khululeka. Yonke into yakho ngizokwenzela mina. Manje besithi siyoyilanda yona leya mali. Phela izolo sigcina sesivelelwa isihlava mfethu. Lo madoda ihlamba sale seningitshela ngaso. Mina ngiwatshela amaphoyisa ukuthi simbulele. Mfaka phansi, mama usethanda ukuphuma esandleni. Emadoda la ngicela nilalele madoda, lalelani. Wayakubona manje usunamasimba nale mali yakho Ye baba. ngeke Ye usayithola. baba. Ye ndoda. Ye baba. Amadoda Ye baba. Musulo umemeza, musulo umemeza. Ngasizwa ngalena uzothini? Yo madoda phela mina ngifuna imali yami ngezesha ningi imali yami madoda. Eh baba, ehlusula. Yazi mfethu izolo kwenzeka inkinga yabo. Izolo mfethu sithi silele la, yebo. Eh, lo muntu uyaqhamuka. Kanjani uba lo muntu simbulele mfethu uqhamuka kanjani? Mina ngikubuza ukuthi ibhudalo longitshela Ye yona. baba, ehlisa umsindo olethu lizosizwa ngale. Awuzwa nendlebeni. Noma ufuna sibanjwe? Madoda uthini yephulo iqhinga esingafika nalo ukuze siphume kule nkinga esiyona esibhekane nayo. Hey baba lalela, khona inyanga engiyaziyo ekuthiwa uMashumi. Ngesonto soya kuyona. Nani namhla lesigaba lesithatha mina. Ekuseni mina sinomzala la khona into esawenza le nzansi. Socava yona le nyongo. Ekuseni okwanamhla sokunika 1.5. Bo madoda ngalo munye wafu wami ngizowuthola nini komunye wafu wami? He, relax ntwana. Lo munye uhafu uzobe uwuthola kwanamhlanje sokunikeza u-1.5. So relaxa wena, enye imali uzobe uyithola. Njengamanje asibeni siyolanda yona le mali. Futhi wena sala noma iya kini okungenani. Hamba kini. Yes. Thatha imali yakho uhambe la. Alright mfethu mina ngiyahamba ungcono ngizobuye ngibuyeke bafethu. Shona khona. Zinqaze phela. Nawe mase umtshela kangaka. Yazi uyahlanya lo. Oh kambi mani. Mana ma phela simlinda athi sithe. Kodwa no. Ya kuyaphileka kodwa. Hayi kuyaphileka kona impela. Ekade ngikhangela la mani, eyi ngiyakhangela mani, ngikhangela umfana umfowethu. Uyangimthola akasaboni nasekhaya, uyamazi lo mfana. Anike nimbuze kulabo ankela abahlala. Ngazi noma Oh, unokuhlala nalaba abahlala la. yebo. Hayi, abangani bakhe. Yebo, bejwayele. Hayi, siyabonga mfana wami. Imuphi lo muzi la? Ikhona lapho. Ya ikhona. Hayi, ngiyabona. Mfowethu uyabona ukuthi manje sesiyathola ukuthi lo mfo singamthola kanjani? Hayi. Bana lo mfo umgcine nini? Umgcine nini umbona? Izolo ihamba izolo ihamba nomalume Msizi. Hayi ngiyezwa mfana wami. Hayi. Ake sizame ukuye ngakhona-ke la. Bakhona Siyabonga kodwa ekhaya. mfana kithi. Ya ngiyacabanga. Hayi kukho lapha. Hayi mawuthi makhona sobona ukuthi sothola bani. Ake siye ngakhona. Hayi siyabonga mfana wami. Siyabonga mfana. Webhuti. Ongathi akukhuluma. Uyabona kodwa. Ngithi ngisazosho nje ukuthi hayi ngathi hayi impela into esihambela yikho la. Hayi kodwa khululeka wabhuti basazotholakala Hayi. labantu. Sinesikhathi sonke. Kodwa uyabona siyafuna baba. ngiyayibona into oyishoyo. Nami ngiyabona. Wena bakuyanga basho ukuthi ake sihamba hayi. Thokoza mfowethu. Ye mkhwepha kuhamba lo Hayi mfowethu. kuhamba kahle mfethu. Phethe umakhahlele, Phethe umakhahlele. umakhahlele la manje. Hey, asisakwazi ndoda. Esikhona wemfowethu hey kubambeka kubambeka lapha nalapho Oh, mfowethu. kubambeka nje lapha nalapha. Yebo. Hayi Hey. siyakuzwa. Those on the track. Kwenzekeni? Eh mfethu phela kuvela inkinga lapha emajift imali lezo zinto ezikanjalo mfethu yabo. Hey ngizosenkingeni nje madoda kumanje. Hayibo, imali kwenzakale ochaza kahle Hey indaba madoda lakho. ngizwe nje ngiyasaba ngazi noma umuntu uzoboshwa mfethu. Hey. Hayibo. Phela lapha mfethu endlini sibulala mfethu umjita mfethu. Manje la majita mfethu angithembisa ukuthi azonginika imali. Ayo phela buye kuyinqabe nje ukuthi imali. Mfethu basanginika 1.5 kuphela mfethu. Lenye bathi bazonginika bafuna ukuyongiphuzisa. Manje wena ubacabulelana. Hayi. Mina ngakusho ukuthi amadoda ngeke nami ngicabanga ukuthi nje vele ngibabulala. Babulala phela. Angisabathembi kwabona mfethu. Hayi. Mase uzuzani-ke mase ubabulalile. Cha phela mhlambe mase ngibabulela kuzoba ngcono mfethu cishe nobufakazi mfethu ngoba nabo angibathembi ngaba mangifuni ukungasho mfethu hayi angibathembi. Wena uqinisile mfowethu kodwa angazi mina ngicabanga ukuthi kwenzeke kanje. Lento kumele sithi kudla amathambo. Hayi. Bangicabanga ukuthi asiyeni ngapha yabo. Hayi asambheki kanje. Ungabe usidonsela kulabantu. Amnandi utshwala bethe sabusebenzela. Kuba. Uyamuzwa lo nokayi? Ya yamuva. Awuphuthuma uyobheka ukuthi ubani, phuthuma. Othi Steve. Sina. Ugoloko. Usheshe ubuye ngonyiwe. Ugoloko. Unabani la iba? Eh. Sawubona uyaphila. Wangathi sikhuluma nomuntu odakiwe. Siyathola into Hey! efunekayo. Hayi mina ngisahamba. Yebo ngiyaphela, yebo ngiyaphela. Ubhekane ikhulu. Ngikhola usizo lekhaya. Usizo. Eyi, kade ngicela usizo. Hayi. Uhlala abantu mfana. Webhodi sikhuluma nawe. Kanti animazi ukuthi uhlalaphi? Hayi asimazi. Hayi akahlali la ekhaya. Sesibuye kwesibili phela la webhodi. Hayi akahlali. Akahlali la ekhaya usizo. Hayi alright. Hayi ngiyasiza. Hayi, Hayi sibuya. Hayi sibuya. Go nicely. I will come back to you. Bamnandi utshwala bethu. Ayi mfana uthule mengekho hayi indaba yakho futhi. Kwenze njani? Kwemabhakabhaka kwenza. Oh mzali, mzali. Ya. Ijampeni. Ijambe endlelani, ijambe endlelani. Umalume kaSihlalo bezofuna uSihlalo. Ngempela nje. Khululeka mthako kangazi. Mthako uhlala ekhaya. Phethe ba uphethe mina ngena la Salos. Ngena la Salos. Ngoba le nto zithanda ukungibangela i-stress manje. Yasizongenza impela ukuthi enqondeni ngingabi right. Ngathi ikhanda lami ngeke lisathatha. Mzali, ngoba sesiqalile sambulala yena. Naye uzofa. Manje mana kusho ukuthi nanamhlanje futhi ebusuku uzosifica. Aphinde leso hlalali futhi. Ngiyakhathela ukubonana nalento mina. Ewe zami. Zami. Awuthi uholesi lapha ngiyobamba two lana kamiswayiponi. Umsobho uzokushaya. Danko mzali. Uthi ngiphathe ifoni yami. Ngizokwazi ukuthi angisebenzi. Hayi kamara. Kwenzenjani? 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 Khuluma nami. Kwenzenjani? Kwenzenjani? Zalos. Wezalo. Ya, Wezalo mfethu. ya. Zalo. Zalo. Eish, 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 eish. Angifuni engqondo yakhe, ngifune engqondo yakhe. Hey baba, uthi ngifone ekucothoza mfethu. Hey, uzalo umanzi. La, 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 la. Eish, eish, mfethu. Fona, fona. Ithule wena. Eh baba ecothoza. Yo mfowethu uthi kuhamba kanjani? Phuthuma la, phuthuma la baba. Phuthuma. Ey, ey, phuthuma. Ugijime uze ufike ngo 180 la. Hawu. Yo mfowethu alright eish. Ya. Ya. Naso. Thank you. Hey, hey, Yini? ucothoza uminya kabi umbizelana. Lapha, uminya kabi ucothoza. Hey khohlwa into botshwala. Ye baba khohlwa into botshwala. Ngimbonile futhi lo muntu namanje. Bonele wena uyagula wena uloke uzela Mzala, amabhiya. mzala, awulala, awulala mzala, umanzi, awulala mzala, awulala mzala. Ucothoza ngiyazi utshwala bethu. Vele inja la. Ngilungisa indaba yami nawe nkosi ngiyathandaza ngisayona impela kodwa ngiyafunga ngiyacabanga From way back Nawe ngikubulale. Nawe ngikubulale. Aya lala salo. Lala salo. Lala salo. Lala salo. Lala salo. esikhaleni sicela ukubuyisela ukuphila lokho esikuthole ey'hlahleni khosekhona nama-black. Asucothoza ngisheshe ufike. Uthi ngibheke nesikhathi ukuthi ngibani. Ha. Hey hey hey. Awuzofika kodwa mama. Uyafika kusasa. Hayi bo. Wemadoda ngeke nginikeni imali yami iphelele ke sengikhathele mina kule ngezweni noplay. Ninginika nini imali yami wemadoda ngiyifuna imali yami mina ngidlali nani. Emsana. Yini udakiwe Hayi le nje uthi ufuna imali yami. Wemadoda seningibiza sengisho namhlanje. Kanti uyini? Sengisho Wena namhlanje mobhe wemadoda. Wemadoda ngiyifuna imali yami. Mesha Ufile kabuhlungu ngesibhamu. Ufile, ufile, ufile kabuhlungu. Ufile. Baba, ngathi uyibulele leyo. Mina bengidlala bafo ngiphinda sesofokele omunye futhi. Eish, wezani, ngase kaqala yahwala la samzogqiba le. Lalela samgqiba. Kanti hayi bafo hayi ngeke khathele mina ngigqiba abantu bebe bebu. Asiyomposa emfuleni, asiyomposa emfuleni. Yebaba, yebaba, ikhuphuka ingqondo manje. Ayivuka ingqondo baba nentsha la ngenza. Baba nentsha la ngenza. Yasidla le. Vuka! Vuka ithathe manje. Yahlupha nalezi. Vuka baba. Yahlupha. Wathi susibhani, wathi susibhani. Umuntu wayeyazi ukuthi uyokabulala abantu. Ayike uhambe kahle social love. Faka yonke loo ndaba tsambe. Valelisa bavalelisa lesandla kufake. Lesandla. Hambe kahle social love. Asambe. Makhelwane mawuze beqala. Ayi hala sale khona. Asa. Umphefumulo wami awulele kahle. Ngifuna umphefumulo wami.